Siyasebenza la ekhaya senza umsebenzi kaNkulunkulu. Siyabadinga amanazareti kakhulukazi inhlasuthu izofika izosilekelela la. Lo msebenzi uqhubeka ubaba awubone uqhubekela phambili abonga ukuthi igama lakhe aliphule igama alishona. Njengoba ngila kulomshini ngizinikele mina kulomshini. Angisebenzi kwamlungu ngathatha impesheni ngo-2017. Ngathatha impesheni. Njengoba ngila ekhaya ngazinikela ngokuba ubaba athi akuqaqwa amadokodo ufuna umuzi ukwakha kabusha. Sithe uma sifika ke emaqadini sahlala inyanga ezulu yasifika la. Njoba nibona lezi zihlahla lezi. Nibona ziguga kanye na lezi zihlahla. Izichelelwa yithina zatshalwa uyena ubaba qobo inyanga yezulu. Wafika wagaxa ijazi lapha umjiva ewuthini lapha ngaphakathi. Wathi wathatha ubhushu waphosela bonke abantu wathi akusetshenzwe la. Kulungile kodwa kuhambe ebese le ndawo le nakho nihlehla nishone ezansi ngoba ngiyonweba ithempeli. Cha njengoba ke unyazi lwezulu lwenza njena ke lwenza isiprofetho sikamkhulu wakhe owasho ubabi uthengole unyazi lwezulu ngangingakalwazi mina ngaleso sikhathi. Kodwa manje nami ngidideke ukuthi waze kanjani ukuthi inyanga yezulu yathi izokwakha iminicity yavele yahlangana lento lapho engabona khona uShembe munye.